Sanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Sisi. Ngiyabonga kahle. Yo. Hayi. Hayi mntaka sisi, hayi kwaze kwamnandi namhlanje esontweni. Uyabona wena. Uyazi ukuthi namanje mangikubuka ngiyamangala. Kanti ukukhula komuntu into encane. Yazi ngeke ngathula ngakubuka ngikubuka lapha phambili. Ngakubuka ngathi hayibo. Usese lona. Futhi ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ohambe nawe indlela yonke kwaze kwala. Ngoba uyabona manje senifike lapha emadolobheni nifike nishintshe. Kodwa wena cha uzangizoshintsha. Uyabuya nje uzoba isibonele esihle phakathi kwezingane zebandla. Uyabona nje uma umela lapha phambili. Ngihleli lapha ngiloko nginyukunyeka ngiyaziqhenya. Ngiwumalumekazi ngiyaziqhenya ngithi hayi ngikhulisa insizwa lapha. Insizwe noJesu. Uyabona into ezikhuluma ezakhayo phakathi kwabanye abantwana. Bayakulalela nje bayazisa abalalela umuntu onejazi lana abalaleli nje incikane yomuntu balala umuntu ofundile. Balala umuntu ofundile. Uyazi kumnandi kanje ukulalela umuntu nje. Nawo uthi momlalela uyamuzwa hayi nento ekhuba iphuma emlonyeni wakhe kuphuma into enengqondo nje futhi umuntu onenengqondo kehle hayi ngiyaziqhenya ngawo mfana wami uzene ngiyabona ke manje ngifuna ukuyibhala lento ebhukwini ngiyibhale ukuze ngingayikhohlwa ukuze mayisethi umfundisi asiyethule ngendlela sikwazi ukuthi siyibeke hayi ngizobe ngemuva ngizobeka wena phambili phela wena umholi wentsha manje ngifuna kucaca ukuthi ungenile manje hayi angijabule akumnandi enhlizweni yami ngithanda lento nje yokuthi umuntu ofundile onoJesu nalabo abanye abahlela baphasi nje bayabuka ukuthi awu kanti akubona abantu abaqashukelwe abakholwayo nabafundi Koko la ekhaya Kade nokha yebo intombi siyaxoxa kade ngakuzwa intombi anisangizwa besixoxa ubungaswakala siyaxoxa hawu yini lengake eseniphuthuma ngingekafiki hayi angisazi sesoxoxa indaba zakaNdlovu esilinda abantu bagomede ukuthi bafike ke ihlobo zakaGomede zifike nazo sixoxe ukuthi ikhona into engiyiphethe la engicasula kulela sonto lenu iyouth yakhona ukungcola ukunuka izinto ezigqoka ikhindi nophaqa kuyale manje uthi akwenziweni ngalokho uthula uthini mfana ngolile youth esontweni cha ukuthi manje iyouth sinazi inhlelo zokuthi mhlambe sibasize ukuthi yabo babe izingane ezikahle yabo wena ube ingane kahle ube clean kodwa iyouth oyiphethe isingcolile iyanuka sapha nje uyadakuka kuyayidakwa usonto lini lona lelo uyakhumbulana ukuthi lapha kusesontweni manje ungena wonke umuntu kuvumeleke wonke umuntu ukuthi angene angithi isonto linjalo kunjalo kunjalo isonto sesilifana nescript yathu yeso escript yathi ngena izimoto ezilimele ngoba zisuke ezolungiswa ziphume sezikahle sezilungele ukuthi zingene emgaqweni nalapha esontweni kunjalo ke sisi izingane lezana ngoba izingane nje obusho nje nawo zivumele ukuthi zingene esontweni zizokhonza zilalele lapha ngesikhathi ekushunyayelwa zishumayezeke ziphume sezilungile zizothi ngelinye ilanga zibuya zizobuya sezikahle hayi ke nyaka asikwazi ukuzixoxa izingane ngoba naku sethi zingcolile hayi ngiyaxaka nina nibahle buka ni clean nina awucabanga ukuthi mhlambe ngoba nathi sishumayezekile ingane ziclean kodwa izingane ziyanuka lapho nje manje umbono wakho ukuthi asizenze njani mhlawumbe umphathi weyouth izingane zingcolile ziyanuka cha impela ngiyezwa kodwa njengomphathi weyouth zikhona izinhlelo enginazo ezikwazi ukuthi zisize intsha yabo ukuthi isuke emgaqweni ukuthi ingadakwa utshwala yabo mhlambe esithenini ke isoqala ngakho nje ukuthi sizama ukuthola ukuthi yini engabasusa emgaqweni into engabasusa otshwaleni sithola izinto ezizobenza babe busy mhlambe njengokuthola amakhono abo
abangasikhipha busy ngawo yabo ukuze mhlambe ngoba masebe busy yonke lento oyibonayo yokunuka nokuphuza utshwala bazoyiyeka ngoba bazobe sebebhizi lapha yana bebhizi beveza amakhono akekho umuntu ongafuna ukuvelela bazobe sebejabuliswa yiloko ukuthi hawu engathi ngiyakwazi ukwenza ukuthi futhi ngishayile izandla ngiyanconya uzobona nje futhi ke sisi nikhuluma ngento endala ngathi kodwa umfana uyamhlula umsebenzi manje uyamhlula umsebenzi ubona ukuthi mhlawumbe kufanele ukuthi kwenziwe njani ngalokho hayi ubuza kahle ke ngicabanga ukuthi njengoba sengikhona ngilekelele ngingene esikhundleni sakhe ungena kwesiphi isikhundla ngizobafundisa ukuthi kuyagezwa yabo babe sezingeni ungena esikhundleni sentsha sokuphatha intsha ngingayiphatha mina intsha wentombi kanti ungakanani wena ake sibele lapho manje sikhuluma ngentsha ngithi uyambona usese ukuthi ungakanani uphethe intsha ngoba ungangayo uyazazi izinto ezithandwa yintsha yanamhlanje ungakanani wena hayi bokhohle ukuthi ngimngakanani ngaki ke ngaba yintsha nami ngizofike lapha ngibacathulise ngala ngisuka khona hayi la zakudala khona njengosese wakho mina ngizobatshela ngento ekhona ephilayo ezobakha kodwa cha mhlawumbe mina ngibona ukuthi kulungile ukuthi intsha iphathwe uyena umuntu omusha because uyazi ukuthi kwenzakalani kubona ngaleso sikhathi yabo ngizokwazi futhi mina kuba ukubezwa phinde ngiba understanding ngendlela kuma ngoba esekhulile nje kuwo mhlambe ngathini akazi ukuthi esikhathini samanje kwenzakalani awungazi kahle wasese uyabona nje untombi uyabona makufika lapha kulezinto ekuthiwa kade uzenza lapha kuthiwa yini into neyanza ipresentation kwagama lelo lizoke libe inkinga nje kuyena ngoba iage usumdala ngoba ungazi usumdala kunanezinto ekade uzifaka lapha kufaka but ngokhuluma ufaka because ufaka always leso zinto uzozazi intombi uzozimela lezo zinto uyabona lento yeni yokuhlala la yenza inkinga uthi mina ngihlula because ngihlula but ukudla kwami into engidla zonke izinsuku leyo into engiyishoyo nje ukuthi mina ngizophatha intsha wena ubukele kumina angizukulahla mfana wami uzoba la eduze kwami ukukulekelela nje ngoba ngathi uyahluleka ngiyakutshela ukuthi nosisi ubengakazi ayithande nje ukuyibona nje le yanto kodwa ke ngoba ngikhona ke ngizokulungisa konke nje lokho usisi wakabantu usisi wakho ukhona Abigail hayi ke dad hleka ntombi kasibisi ukhona ngoAbigail kanti sikhuluma ngoba la ntombi uyamazi uAbigail uthi ubeka ngathi enkonzweni angisho ngenyanga angisho futhi mhlambe ngohalf onyaka ngisho unyaka wonke mhlambe beya kabili noma kathathu enkonzweni nakhona ngoba ngiyomgqoqa ngimbelesela ngithi uyadinga enkonzweni kade ahamba ayikho into anendaba nayo yasenkonzweni uAbigail so ungazixaki nje lokuthi uzokwenza izinto ngokucathi wenzela uAbigail tsheleke kodwa nje singayilungisa thina nosisi wami yonke lonto kodwa ke nina ningashawa uvalo niphole uyazwa mfana niphole mina ngikhona ngizonithela nje cathu kancane uyazi ukuthi enye into esoba nenkinga nayo yeyiphi ile ukuthi vele kwawena nje sigaqa sakho kwakuthi nje usuze wafika wahlala wangathi uyazinza nje lapha ebandleni usuze ufake neyiphiki impela kusafana leyo nto leyo ehlale phasi ibhodi ke liyicubungulisisi ukuthi kufika kanjani ukuthi sikubone sowufaka isiphiki ngoba angikukhumbuli nje ukuthi konje usifeke ngangqondoni lesi siphiko sifakile ngoba futhi nalesi siphiko sifakile ngathi isiphika sikaMakatha angazi ukuthi kuyadlala ngidlala uMasigcuzu uMastad unenkinga nami sisi unenkinga yanginayo inkinga nawe unenkinga lezenzo zakho unenkinga nami ungafiki la sozozenza ungqesi wami siyigazeli lodwa okwakhe okwami manje lesi siphiko kubona ngathi siyifa konke okwami nalo ifa lithatha umuntu mesefile udadweni uyaphila sokukhohlwa lo kokugqoka nje into kasi bakuyona into isivatho lesi kukhona la kudlulwa khona ngaphambi kuvathe akuvele kusuke nje isigaqa somfazi avela gaqa isivatho wema sibisi usiqoke ngqondweni wena lesi sivatho wema sibisi uyafuna yini ukuyoba ngowakwacela uyafuna
Kacele. Uyafuna? Ukhona umuntu ofuna ube wakacele? Ngoba phela ngiyakubona ukuthi inkinga yakho unomona. Angikwazi ukuthi kwadalwa kanjani. Hayibo, wesisa akekho umuntu ofuna ube wakacele noyedwa. Nani nixakekile kuba niyakwazi ukwenza ngabani bona abakacele. Kodwa ke kufanele kube yinini abakacele. Kahle kahle abantu bakacele inini nobabili, nodade wenu. Mina ngayiphatha intsha lalela wena. Yabona la eSouth Africa, uEnje Mutshega uphethe amasosha. Wakwambona ephethe isibhamu. Wawambona ke equkula amatayi lapha enza yonke lento. Ngingahlulwa yini ke mina ngokuphatha nje intsha. Ngizoyicathulisa nje ukuthi iye kukungcola, iye kukunuka, iye kukudakwa. Wesese awungitshelwe enje ukuthi akaye kagomedela ifikele khona sawukhumula. Ufuna ukungitshela yini? Cha. Lalela la wena mfana. Ngibuke ungibukisise. Uyabona mangabe awufuni ukudeda ngingene. Ngizohamba ngiye lapha ebandleni. Ngikhulume nebhodi kuvotwe ukuthi uba umele ukuthi aphathe iyouth makuyimina nawe. Yangizwa? Ngibuke ungibukisise. Ya ke khulu. Hey angisakwazi mnganami. Angikhona nje sala ngibangena sala ngikhona nje. Usuhlala. Uhlalaphi? Hayibo ngihlezi ngikhona mina hayibo. Kahle wena. Ngihlezi ngikhona ngihlezi ngikubona nje wena njalo uya evarsity uyabuya uyabuya. Kodwa mina mangibuyile ngisuke angikufici la khulu usukukephi. Hayibo mina ngisuke ngikhona Around ngisuke ngikhona nje ngilo ngibangena bangenile solo ngibaphindelela ngilo ngibaphinda ngibangena. Hayi ngiyakuzwa ngibangena angibaniki ithuba. Hey angisakwazi futhi ngithangikubone. Hey kade ngagcina. Umuntu Nkosi yami kaze ugezephi ebona abantu basevava. Ivava yonke. Kahle wena. Hawu kahle. Ivashele mina. Na phela ivava isho lutho yabo. Na uyazi sikhule sonke bethu. Yabo so nje ngithi ngikuvashele ngikubone nginenhlelwanyana. Yabo ezokwazi ukuthi zisize sonke. Yeah. No wena khulu mfethu lana nginohlelo kahle kahle uhlelo lokuthi ngisiza abantu abasha yabo nje abantu abasha bala endaweni emphakathini ukuthi mhlambe bayeke izinto yabo ezingekho right abazenza. Manje ufuna mina ngizokusiza ukuthi siyosiza abantu laba intsha le edinga usizo. Cha kuzothi mina uzosiza yabo ngisiza nje abantu yabo nawe mhlambe yabo ngingakuphelezela sobasiza. Cha mngani yabona lana ngizothini nawe kahle kahle ngizokusiza yabo mina ngidinga usizo. Cha khulu angangizwa kabi yeso ngizokuzwa kabi mfowethu ngizokuzwa kabi ngizothi mina khuluna nawe bethu ngiyabona ngathi usizo uyadinga kancane. Hey ngidinga usizo lwani? Cha khulu asikhuluma iqiniso singakayi nje kodwa siqalela ugcine ukugeza. Hayibo ngageza mhlambe singibona noma ngingasakhumbuli kahle kodwa ngisanda kugeza. Yebo ngisho yebo cha ngihleka wena. Yebo ngisho umuntu ugeza zonke izinsuku kabili ngosuku khulu wena wageza nini? Ngageza. Nini? Hayibo. Kodwa khulu akubalekile ukuthi the fact that ugezanga namhlanje kusho kona ukuthi usizo uyalidinga nawe khulu. Yabo phela umuntu ulageza usizo lokugeza. Khulu leskipa ugcineni kushintsha ngoba mina ngihlezi ngikubona ukuthi ugqoke leskipa. Ngafika la ugqoke leskipa phela si clean iskipa. Mase singcolile ngizohamba ngiyoshintsha kahle nawe yini wa serious ngigeza kancane zilele emanzini kancane nocwila hayibo kubalekile khulu ukuthi wonke umuntu ageze zonke izinsuku. Hayibo akubalekanga dade ukuthi uyoza aphela isithunzi yabo nje mina yakho umuntu ongijwayela kabi la endaweni ngoba nje angijwayeleki nje ngabona nje umuntu mengabe ukuthi uyangisukela ngibamba ngicizele phansi ukuthi ngcinge ekhwapha
lena ngagezile Ngithi lona lengidubula ngalo. Ngidubula ngalo ikhopha leli. Angeke ngikwazi. Ayi ngikwazi ukugeza mina. No ngiyakuzwa kodwa ke mfethu uhlelo lwami ke lisahamba lapho ukuthi ngifuna ukusiza wona abantu ukuthi bageze yabo ayikabi kodwa nje ukuthi abantu bake umamkhulu akho ukhale ngokuthi izingane asigeze esontweni umamkhulu akho ukhale ngokuthi izingane asigeze esontweni yabo so nawe ke siqala lapha egezini yabo bese sidlula kuphuzo oludakayo ukuthi nawe mhlambe sithi ukwehlisa kancane kuphuzo oludakayo yabo nezidakamizwa sithi ukwehlisa nje khulu yabo yabona indaba yokuphuza into eyavunywa le kudala yakhumbula ngathi uJesu kupheliwa yini emshadweni wenzani wenziwa wagcwalisa elinye futhi lo mphongolo angazi ukuthi wayemngana lo mphongolo kodwa amsho nje kwakumphongolo omningi ngoba kwagcwele ingawo mina ngiyishayela lezo zinto ezikanjalo ngoba into ezivunyiwe vele ubani ke wena ke no kodwa khulu ima khulu yakhumbula sakhula wafuna ube ngihambe ufuna ukuba uthisha ngifuna ukuba uthisha yabo exactly namanje futhi ngisayo uyena uthisha ufundisa phi ngambhele ezantsi ingoma azishaye ingane zami le ingoma mina ngifundisa ingoma yeah futhi mase ngicabanga ukuqala futhi into entsha ngifundisa ihappy ngifundisa abantu ukufonxa abantu abakwazi ukufonxa abantu abayazi ihabula abayakhwehlela abantu ngikufundisa ukuvula isikole sehabula manje ukhulu yazi mina vele iyavutha ingoma lapha ezantsi ngiyayizwa ingoma right futhi ingoma kuhle abantu basini kodwa mina khulu ngifuna into ezokuyisa phambili yazi ngisho into ezokuyisa phambili ikungenisele nemali yebo ususho into efana nokufunda mhlambe mina ngihambe ngesikole exactly yebo uphindele esikoleni khulu uqeda isikole bese ufundela kuba uthisha njengoba wafuna ukuba uthisha vele usakhula lapho ke ngoba wena inkinga uyangijaha ufuna ngiye manje esikoleni mina indawo yesikole ngirelaxile ngoba ngiyazi ukuthi ayikhulelwa bo imfundo khona noAbet babekele kona lokho ukuthi umuntu aye mase ready sezizwa ukuthi usenawo amandla yabona mina le ndaba le yokufunda yangicika lapha ukhumbula isigraduate lapha eka grade R isigqoko lesi esifaka la sangitsina ngeze ukuthi cha ngiphethe ikhanda ke manje ngabona ukuthi mina ngeke ngizokwazi ukwenza lezi yabona just lemnyama legqoka mangabe ukuthi uya grade lethi ilanga lonke liza kuwena ngokugqoka into emnyama mina angikabi ready mase ngiready mngani wami uzongibona ngesikoleni vuka ngesikoleni yabo inkinga futhi ukuthi kuvuka ekseni kuye esikoleni kanti mase umdala Abet ngena ntambama mina ngumuntu wezinto zantambama zasebusuku kodwa koniqinisile yabo uqinisile la ukuthi khona imfundo ayikhulelwa yabo vele imfundo ayikhulelwa yabo ingako ngizoya nomnini mase ngiready mase ngizizwa ukuthi sengila yabo kwamanje ngisadla ubusha salo ngibangenile ngisadla ubusha inkinga phela ngizoya esikoleni ungangijaha yabo mina mfethu ngiyayizwa indaba yakhe esikole kodwa ayizwakali kahle hle yabo angizwisisi ngoba manje inkinga asikho ezingene elilodwa elifanayo unosivele silingane bamba ngapha awubambela sisifona kakhulu angibhemi ngiyabonga angibhemi akusukubhema uyafonqa cha ngiyabonga khulu akakhohlela ugomoro ngifuna ukumchatha hamba umchatha phela sihlangana khulu ungazongijwayela kabi yeso ungazongijwayela manje konke ngiyibuyela kaMbhele nje ngifike angindaba nokubuya kwakho kwaMbhele ingane ngifuna ukuyithatha lapho uthatha uchatho lweingane zami kade ngilithanga lapha kumaPakistan uzohlala nalo lemnyaka ukhayela nochatho laniza kokakulona uchatho lolu lalela la lolu uchatho ngayithenga kumaPakistan wathi umfana kazana lo ingane ziyakwazi ukuthi uyidungisise zombili singaxabaniswa ke ubani uchatha ingane ngaleto le yeyiwani yazi ukuthi hey hayibo ufuna ukochatha ingane anginendaba letha la ingane iyagula lapha wena ulibela ukuhlala nochatho lwani buka nalamanzi la asefuna ukuphela amanzi entaba akulona uchatho lolu gogo uchatho lwami lolu uyangibhedela wena uyabhora kodwa nawe gogo hey ungiyeka phansi uhlezi nochatho lweingane zami hayibo ngabe kade ngachathela abantwana kusalo yedwa sorry azangiyangithi ugogo yezwa hayi
gogo. Yo, hey, asiteka kumete nje. Solokhu ufikile vele usempini kodwa ke hayi fanele ngejwayele Kanti akukho njalo. namhlanje. Yebo namhlanje akukho njalo. Angiyena mina umuntu omubi. Aha. Ukuthi nje into ngingayithandi.